Production. NMM crew. Yona baba. Ikhaya labangcwele, lapho abangcwele beyophumula khona. Lihle izulu, bengicela sandaneni kakhulu, sithembe ubaba wethu owasidalayo uNkulunkulu, sikhulekeni kakhulu ukuze sizongena izulu, siye kubulalana, silokhu esizwisana ubuhlungu, sixolelaneni, sishiye phansi onke amaqhubu, siye kubulala kuze inkosi ethi izothanda. Kanti sicabanga kanjani? Ngeke uzulu ingena izulu mosagibela imfene, kodwa izolingena izulu mozwana nomkhuleko. Sicela ushwele nkosi kubantu, ukhiphe idimoni kuze sizongena izulu ngensuku zogcina. Vela kungena nomthwalo, masibe namakholwa. Wayisizondana, ngithi wayisibulalana, sengiyala ngisho ukukhula nalo mhlaba usuyangihlula. Amadimoni asedlangile kuleli zwe lakithi, bona umfana omncane dlwengula ugogo embulala. Yes. Lihle izulu, ikhaya labangcwele, lapho abangcwele Check. uNkulunkulu esimkhonza mkhulu, mkhulu uyasabeka, simdumisa uyathandeka. Izulu ikhaya labangcwele, lapho sesiphumula umhlaba usuphelile, umdalo wezulu seqoqile, elabangcwele lapho sophumula sekuphelile. Makhola thandazani, insuku zethu sezibaliwe ezulwini, uNkulunkulu seyasidinga. Makhola sithandazeni, sikhulekeni, sithandaneni, makunzima sizaneni, shiyani izono, nihlale emthandazweni, ezulwini sophumula sekuphelile. UThixo simkhonzayo uyaphila, simkhonzeni. Izulu ikhaya labangcwele, lapho sophumula, uNkulunkulu esimkhonzayo mkhulu, mkhulu uyasabeka, simdumisa uyathandeka. Izulu ikhaya labangcwele, lapho sesiphumula umhlaba usuphelile, umdalo wezulu eseqoqile, elabangcwele lapho sophumula sekuphelile. Lihle izulu, ikhaya labangcwele, lapho abangcwele beyophumula khona. Ma-Afrika, ngiyanixwayisa, ngokomqondo ngiyanikhulisa, ngicela sibambisane, sikhonze umdali, siyeke ukunaka izinto zomhlaba, ngiyazi zasididisa, simdumise, silele ukungena izulu. Ma-Afrika, ngiyanixwayisa, ngokomqondo ngiyanikhulisa, ngicela sibambisane, sikhonze umdali, siyeke ukunaka izinto zomhlaba, ngiyazi zasididisa, simdumise, silele kungena izulu.